kuzomela ukuthi umuntu adle amaqanda awu5 raw. Shaya iqanda ushayele eglasini uliphuze 1, ushayele esibili uliphuze 2, mawukuthi kuphela 5 minutes awuhlanzi. Ngizozama le challenge le inzima kakhulu yabo. Amaqanda. I'm back at it and this is Big Lit TV mtanami. It's about that time. We are giving away money. I have cash in my pockets. And abantu bathi kumina King Ginger sacela usikhalo cash mfethu. I don't have a problem. Mabe ufuna bazowuthola but kuzomela ukuthi umuntu adle amaqanda awu5 raw. Shaya iqanda ushayele eglasini uliphuze 1, ushayele esibili uliphuze 2, ushayele esithathu uliphuze 4, 5. Gcine ngelesi5 mawukuthi kuphela 5 minutes awuhlanzi. Akwenzeki lutho. I will definitely give you 100 rands because Big Lit TV angin reward. It's about that time. I've got my brother Unami Lana and Ureti Injayami all the way from KZN. My respect bafethu uthi kumina King Ginger ngalokho uzodlala ngemali wena la. Asenze lento zenzeke. Going crazy, it's going bananas. It's a challenge mntanami. We're on Big Lit TV. King Ginger, we are giving away money. Ngiphana ngemali nje 100 rand bafethu mawudle amaqanda awu6. Amaqanda awu6 ungakwazi ukwagwinya. Nguphi imali? Ungakwazi ukuthi into ebabayo. Amaqanda. Spibili King baba wami. We still doing what we do best. Abantu nje badla amaqanda. My brother ubani igama? Major. So wena wasaba amaqanda klaza. Eish. Ngizozama le challenge le inzima kakhulu yabo. Uzozama ne? Uready kodwa ukuzama? Angiready ukuzama. Major is ready. Awuthi ngifaka imali yami ephaketheni. Awuthi ngivula amaqanda njayami. Raw eggs niyawabona valiwe. Lamaqanda azidlali nje. Ukrenda ngithi? Hayi ngikusethela isikhathi manje. Alright, bafethu ni ready. Awubonke umuntu ready lapha emakhaya. Naye nje uyajima mfethu? Hayi ngijima. Awujima. So iqanda ulijwayele. Angijwayelanga. Awujwayelanga. Alright. 3, 2, 1, go. Ithi ngibambele. Take your time. Elbon, hey, musu tetela lela. Angeke tetelo. Ngeke tetelo. Angeke. Ayimecha ngeke kulunge la. 100 rand phela lo mecha. Njengoba njani mecha? Ungahlanzi mecha. Awumecha, uyaliza. Injani mecha? Ola baba wami. Hawu mngani wami khamba kanjani? Shosho my brother. Ngijabula ukubona bro mdala. Danko. That's my friend. Mecha khamba kanjani? Uzizwa unjani le ingane zezinkukhu igcwele esiswini kuwe? Umntana efunakala le mali. Le mali. Uzoyenzani le mali mase uyitholile mecha? Uzothengani mecha? Hey mecha, yazi bayithi qila eclassini. Ngiyezwa nje amatshwele egcwalisa isisu sakho. Mecha siqedile baba. Asiqedile mecha. Nangu mecha saba. Nimza. Nangu mecha hlanza. Hayi mecha. Hayi njalo futhi. Hayi njalo. Manje emecha ithi yenza njani sibe siyishaya le run encane. Wo ithi yenza njani? Kunzima ne? Ngizambhekezela odange ngeke. Ngeke uyeke ne. Because yabo njengoba ngigcumisa kanje ngenzela ukuthi lamaqanda la uyikhuphasha. Zingene igqishe lapha emaspemzini mfethu. Khona uzokwazi noma usuthi usuwenza ucansi. Udabula amawele nje mfethu ungabi indaba zalutho. Because wena mecha ngiyakubona uyithaphi amawele wena. Unayo ingane? Awunayo ingane? Ngicela ungayenzi sexy for 1 month ngoba ungahluma isithise mina. Anjalo. Isikhathi sakho sihamba kahle mecha siku2 minutes manje. Kuzomela nje siqede nje only 5 minutes bese ngiyakuhlomlisa vele imali yakho. Angithi uyakubona lokho. Akunzima no 5 minutes. Akusho ukuthi hlanza. Hey, uthi ngabuya Ungahlanza ngizokunika 200. Hayi. Hayi right 100. Ungahlanza nje wena mfethu ngikunika 200. Ngizomnika ngivele nginika 200. Ayibuyi yini mayibuyi buyise. Hayi ayibuyi. 200 izwe namajita ayifuna. Nginika 200. Makuthi iyabuya. Hayi 300 right. Right 200. Cha hayi 100 right.
ayibuyi yini lento ayazama ukubuya kodwa awuyizwa nje kancane ngathi angiyayizwa yabo kodwa ngiyaqinisela bhuti omdala efunakala le mali ngangisiza ngapha mfethu unje kancane hayi hayi ngiqinisela bhuti omdala okay ayi athi sinqe akusho nje match akunokuthi uthi ngabuya kodwa amajwele awucabange match usulele lapha uthi uthi ayafunakala le mali yafunakala ne hayi sikude kakhulu manje awubuyibamba ubabamba labo 50 ababili awubabamba babonisa akwesidansa siyiphethe nje nayi manje amaqanda mawungajimi ungayizami kunjani la bhuti omdala ngithi ngabuya kodwa so uzothenga ngale mali amale mali nganginceda ngithenga ishebe nje Sipho nginawe Siphiwe usiphiwe umngani wami ngithi ngathenga ishebe endlini ngale mali ngempela hayi usewinile yabona nje ngoba uthe uzothenga ishebo hayi vele uthathe nesikhathi ngibuka nesikhathi sengibele ngastop ngiyabonga asadingi nanokushona le ngoba le mali lena izosebenza ngendlela eright eyakho ngiyabonga bhuti omdala ala sengivusile ne hayi utshwala hayi ugwayi hayi lutho hayi utshwala shebo hayi sesivele sayivala bafethu just for ishebo nje bafethu sesiright asekho lapho. My name is King Ginger Cream de la Cream bafethu. This is an egg challenge and this is Big Lit TV. Big Lit TV yenza show ukuthi everyone who's in need come play with us. Sizokwenza show ukuthi nawe uzoba right. My brother for the sake ukuthi uthe kumina le mali uzoyisebenzisa ngendlela eright. We as Big Lit TV we decide ukuthi simnike angabe saqeda ngisho challenge ngoba imali uzoyisiphanisa ngendlela eright. Ngiyabonga kakhulu and congratulations Jayam. Uzonika my brother ilokhuzana imfoloko ngoba naye usafuna ukuzoza. Usafuna ukuzoza. Yeah, ngizoba nawe ungaveli. Yabo kunzima kodwa siyazambekezela usincede lokho King Ginger. Ngiyabonga mnganami. That's my brother ngizoba nawe. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Imali sakhona ngisafuna abanye. Silakusidla amaqanda siphiwe zwakala mfethu. Ngidlisa abantu amaqanda akuhlaza lana mfethu banika 100 rand. So uthini? Yeah baba wami hayi nginike nami. Ayisibiwe. Ithi ngiqede. Siphiwe wasaba amaqanda. Esphiwe ngihlale ngitshela abantu ngawe ukuthi ngafeyila ilenazi wangithethisa hey baba Ungafeyila kanjani speech nje ayihamba mfethu sejozi ngisayenza leyo shandisi. This is Big Lit TV nginithanda njengoba ningithanda bafethu ayo.